Welcome to PFTV. Spethu Mnikeni Umtungwa. Talk to us Nkabya. Yeah bhuti akukubi kangako. Inkinga embi kakhulu ukuthi silandelwa abantu ababi ngemumva iSundowns. Abantu abanesipiliyoni seligi ilokho kubi kodwa akulula ukuthi i-team ingawina imidlalo ewu12 ilandelana. Sengisho ngemidlalo esele. Imidlalo ebisasele ibilapho ko 11 12 abekungelula vele ukhona la vele kade sizogcina sidrawe khona noma sadliwa khona kodwa akukubi kangako mina nje namhlanje ngithi hayi mabhakaniya ake niqine ngoba nayo iSundowns nayo ikusazokwenzeka na ukuthi ishaywe isazoshaywa nayo iSundowns phezi shisi nje isazoshaywa nayo nathi ngoba isidlala idraw kodwa sishayiwe ngokwenhliziyo nanoko ukuthi ke eOrlando siyazi ukuthi iPirates iyawina sonke isikhathi manje lokho engathi kusilimaza kakhulu nami ngilimele emoyeni kodwa ke usiyema vele uyasihlupha siyamazi nalapha simshaya ekhaphini lapha ngegoli likambokazi kwakunzima yeah manje vele umuntu osihluphayo kodwa ke ngithi mina amabhakaniya awangethuki kakhulu awethuke wona kodwa hayi kakhulu nje abadlali kufanele ukuthi bebone ukuthi inet bazoyishaya kanjani ngoba ngathi ubuthakathaka bethu lapha kodwa ke no Ricardo Goss ukhombisile ukuthi uBaxter akamkhethi ngephutha futhi uye umzansi is number 3 uye vele ozoya ku World Cup ozoya hamba no Chain no Williams yeah kodwa nje ngale kwalokho hayi abafana badlalile ngoba itarget bayishayile yebo ababahle kahle ushuthi ababangabahle kahle ngoba besefuna amaplane lo yakho bebeloku lower goalkeeper bebeloku bemshaya ngama short wire kanti kwesinye isikhathi kuyafuna ukuthi usefuna ubutsotsi ukuthi uzame ukuphasela inet khona nala umfuke ngabe ufuna ngamshaya khona phansi wamshaya phezulu wachitha ibhola udlale kakhulu goalkeeper kodwa nathi istriker siyashoda kahle hle ngasinayo umuntu oscorayo njengo Ikram Reyners Brian Leon ngingayiboleka mina iPirates u52 million ihamba iYolanda omunye uBrian Leon lephesheya umabasa ukhoja kamthandi uthi uyavilapha kodwa manje emakusi yashoda ngestriker ngoba manje ubona ukuthi lento yokuthi umabasa uyavilapha ayikho ikhona yona kodwa ayikho nesingayi ngendlela akafuna ngayo khona ke ilokhuzane ngiyayicapha nalena kuyona eyami eka coach KG Yeah. uthi systems swallow players kusho ukuthi uMakgopa ugwinywa yisystem hayi uMakgopa umabasa ugwinywe yisystem kodwa thina siyohlala singaqondi njalo lokho ngoba number 2 emva kaTsovila kaze ngamagoli manje mawuzothi awumfaki uyivila kodwa futhi awunaye lo muntu okora njalo kusho ukuthi manje ufuna sikhale njalo ubaba umakhala njalo akalale ngokuthula umndeni ududuzeke ilokho singakusho kakhulu nabo bonke abantu ke abalahlekelwe abanye bayafihla kule weekend ngeke ukuthi nje phela sikhuluma ngomakhala njalo ngoba umuntu ebesihamba naye umuntu esambuka ku TVC bancane saze sangena e-stadium sahamba naye nathi ukuthi nje umndeni awududuzeke nayo yonke imindeni esehlele emanzini ayiduduzeke ngiyabonga Thanks Bagania. Bupha.